Ngibingelele nakoNomehlo phinde ngibingelele kosisi abadala. Igama lami ngumthumusa noWamswane. Ngangikade ngiyintombi nami phambilini. Ngaqala ukuhlola ngangikade ngihamba nomama Mazibuko kaMayimayi sahlala eDiepsloot. Sasuka ke lapho uMayimayi wahlukana ngase ngahamba nokwenza kwalo. Ngakade nami ngisuke kumama Mazibuko. Ngajoyina ke ukwenza kwalo. Lahlukana futhi ukwenza kwalo. Ngahamba nolunye futhi ukwenza kwalo. Ekuhambeni kwami nolunye ukwenza kwalo angibanga ngisaqhubeka indlela yami yaphelela lapho. Sanibona ngintombi. Sanibona nomama emuva. Ninjani? Igama lami nginguPhumzile Ngwakazwane eThepisongo. Nami ngaqala ukuhlolwa kaMayimayi. Ngasuka kaMayimayi mawuhlukana phakathi ngahamba nokwenza kwalo. Kodwa ke mina uhambo lwami lwanqamuka kukwenza kwalo 1. Azange ngisaqhubeka luye kukwenza kwalo 2. Instead of ukwenza kwalo 2 ngenxa yami kwazalwa inqolobane yesizwe eseThepisongo. Basaqhubeka ne bebasanigeheza. So ngicela ukuthi nilalele guys, angithi nizwile. So for sure manje seninembuzo ukuthi indlela inqantshulwa yini kwenzakalani ne sifuna ukwazi angithi shuthi sizothula sonke ne sizothula asithuleni ke Okay. Njengoba silana sizoniqwashisa sizonibonisa kahle kahle ukuthi kwenzakalani ngemva kokuthi ungalaleli imiyalo esinikwa onomehlo ngoba khona onomehlo bayakhuluma emakhempini besitshela ukuthi ningakwenzi lokhu ningakwenzi sizonitshela ngokuthi kwenzekani ke ngemva kokuthi bathe ningakwenzi lokhu. Okay, ngo-2019 unyaka engagcina ngawo ukuhlola. So kulowo nyaka lowo ngalingeka. Ekulingekeni kwami ngakhulelwa. Ukukhulelwa kwami-ke angikhuleli njengokuthi-ke ngiyalala. Cha, ngikhohliswa umfana ngokuthi hhayi asenze kanje. Udlisa, soma, ngamitha, ngivalekile, ngamula futhi. Khona ngikhulelwe, khona ngivalekile. Ngahlolwa futhi omama babe-5 nomemulo wami, uNomehlo, omama ababili abakade bahamba naye uNomehlo, nomama ababili ababewufakazi bakithi. So lento engikhuluma ngayo nabo ngayifakaza. Ngaphinde futhi ngahamba ngayo emhlangeni. Khona ngivalekile nginjalo ekubeni esekhona umuntu kiniswini. So ngizoniqwashisa ngokuthi zintombi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani ungavumi ukusoma, ungavumi ukudlisa, angazi ngingakuchazela kanjani konke lokho. Ungakuvumi ngoba isiphetho sakhona asikho sihle. Yizwa ngami. Isiphetho sakhona nje asithethi kahle.